kuyintokozo lesikhuluma nawe kwi-channel igama nguPastor. Qiniseka ukuthi subscribe, like, become a member, uyanikela kwi-channel munamandla. Sibonga abantu abalandela i-channel abanikelayo nalabo subscribeayo. uNkulunkulu akanilonde nonke ngokulekana kwenu ngokuhlohlwana kwenu. Sibheka la iphupho elabhekani Dlamini 8938 usawubona phasa mawuphupha ke ubulale inyoni emnyama. Lesasiyonga ukuthi inyoni emnyama igwababa ngoba kachaza ukuthi inyoni bani leyo. But ubulale inyoni emnyama kusho ukunqoba igadlo noma kusho ukunqoba izimo ezinzima, kusho ukunqoba into ezimbi. Kusho ukuthi uPaul ngavela uma ukuthi kunemithi kunamakhubalo wasebenzayo njengamanje. Lengavela futhi uma ukuthi kunezinto eziyinhlambuluko ezokuhlambuluka okuqeda kuzenza. Yabona, to give a assurance ukuthi kuhambe kahle noma limithi esizala amakhubalo effective. Uphawu olungavela leli likhomba amandla namaso okunqoba futhi inkinga nezimo ezinzima. Kodwa ke sesithi ke siyaqamba lenyoni emnyama oba kayisho ukuthi inyoni emnyama yigwababa. Yes, assume ukuthi ikhuluma ngegwababa ngoba limnyama. Vele igwababa limnyama futhi alithandeki ngenxa yokuthi libika izinto ezimbi esikhathini. Number 1, uma ngenzeka uphupha igwababa uPaul ubika kakhulu uma ulibona lusho ukuthi lungakhomba ubuthakathi, lungakhomba umzimba namashwa, lungakhomba isifo, lungakhomba ife limnyama noma ukwelekeka nencindezi ezayo. uLeviticus 11:13 ilezi ke enyakunengwa yizo izinyoni ezikudliwa zisinengiso ukhozi nenqe nama nengqungqulu. 15 nawo onke amagwababa nezinhlobo zawo. Number 2, kwenza futhi igwababa kubo Paul uma libona olusho kumele uqaphele uzungu nokukhashelwa, kumele uqaphele ingxabano noma uqaphele amanga nenkohliso nokungathembeki komuntu osondelene nawe. Yabona. 3, yenzeka futhi uma ubona igwababa kubo Paul uma likhala lusho ukwehluleka, lisho ukunqotshwa, lingabe lichaze nesifo esingasesehle noma indaba ezimbi sokuzozizwa. uJobe 38:41 uthi ngubani olungisela igwababa ukudla kwalo lapho ke amaphupho alo ekhala kuNkulunkulu ezulazulu ngokuswela ukudla. Kungabuye kukhombela ukuthi unomuntu ozodinga usizo lwakho ozozizwa ukubhalisela ngenkinga zakhe. Number 4, uma uphupha igwababa uPaul luhle uma lukhuluma lusho ukuthi lungakhomba ukuqonda nakho, lungakhomba ukukhalipha, lungakhomba ukuhlakanipha. 5, yenza futhi igwababa uPaul hluma likulethela ukudla lusho ukuthola usizo oludingekayo nokunakekelwa uNkulunkulu. Amakhosi okuqala chapter 7:4 kuyakuthi uphuze emfudlaneni ngiyalila amagwababa ukuba ke akondle khona. uPaul hluma likunikeza ukudla. 6, futhi uma igwababa uPaul hluma likulethela ukudla lusho ukwesekwa nokunakekelwa nokubonelelwa kwabampofu nabaswele. Amahubo 147:9 onika izinkomo ukudla kwazo namazinyane egwababa akhalayo. ngokaLuka 12:24 bhekani ezingwababana ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azinachiba nanqolobane, kepha uNkulunkulu uyazondla. Nina ke nizidlula kakhulu kangakanani izinyoni. Number 7, uma futhi igwababa uPaul sithi ngoluhluma lendiza lusho ingelosi olubi empeleni. Ngabe uPaul ube mhlobo umendiza, ngabe uPaul uhluma indiza, kodwa ke sesithi mhlophe kuPaul olubi uma ubona indiza. Yabona, noma kunendaba osukuzozizwe izinto uma liphupha lendiza. Yenzeka kube indaba ezinhle, kuyenza kube indaba ezimbi uma libona indiza. Kodwa sesicale ngokuthi mhlawumbe lingasho lindele mhlawumbe lungameleli ingelosi uma libona indiza igwababa esuke izofika ilethe indaba, noma kungameleli isithunywa esithile sizoletha indaba. Esho ukuthi ngabe ingelosi ezoletha indaba ezinhle kuwe empilweni yakho, noma kunesithunywa esizofika indaba ezimbi. Genesis 8:7 wathuma iwabayi lazula emoyeni, amanzi aze asha emhlabeni. Igwababa empeleni. Number 8, uma futhi igwababa uPaul uhluma ulibamba lusho ukuthi uzophumelela futhi uzothola isikhundla noma ke uzokhuluma iqiniso elimsulwa kodwa ngeke mhlawumbe lamukelekeke. Yenzeka number 9, futhi uma uphupha la igwababa uPaul uma lihlala phezu kwakho noma lihlala phezu kwendlu, lihlala phezu komuzi
noma indizela phe komuzi. Lokho kusho ukuthi kumele uqaphele ngoba ungasemhluphe uhlaselwe yigebengu noma-ke kunezimo ezimbi ngahle ungena phakathi kwazo, kunozungu olube lwabathakathi noma lwezitha zakho. Siyabonga kakhulu bezibala igwababa. Inamba yami isenze kuphela ungifonela ungangi-WhatsApp, ungangithendela ama-SMS please. Ngiyabonga. Siweni phansi mama,